Kodwa asiphinde sishayele babishop izandleni kwegameni likaJesu. Siphinde nje bazane izandleni enkulunyana yezwe. Siyabonga nje kakhulu bazane izwi elisisizayo kangaka. La khona uNkulunkulu mangcwele esiqwashisa. Haleluya. uNkulunkulu esiqwashisa esifundisa kuchaza kona ngempela ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Amen. Amen. Lana kunento eyihlupha inhliziyo yami. Angifisa ukukhuluma only mhlambe 3 minutes then bese siyakhuleka sonke because siyacabanga ukuthi ngesikwazi nokukhulekela abantu futhi ngesikwazi ukubeka umuntu isandla nangenxa yemvula. Amen. Kodwa izwi likaNkulunkulu moyengcwele lingafinyelela la ukhona likuthinte even ngisho emoyeni wakho. Amen. Kuneverse la elakhulunya uNceke uMsulu. I think it was on Friday. It was namhlanje Saturday. Okay, so it was on Thursday. Mahubo chapter number 9. Ngicela sifunde nje. Mahubo chapter number 9. Say collect. Mahubo chapter number 9. Amen. Mahubo nje chapter number 9. Osectolile at amen. So funde verse number 13. Mhlawumbe makhona uthola uJohn chapter number 1 verse number 12 angifundele wona kuqala. Because ngifisa sekukhuleke bazalwane ngaleli verse leli ama verse sekukhuleke ngale ndaba kaBishop yesiqhwaga. Hallelujah. Before sifunde lama verse especially ngifuna siqale ngoJohn chapter number 1 verse number 12. Bese silandela ngamahu no ngomshumayeli chapter number 9 verse number 13 wakhona. Hallelujah. Ngoqala abazana ngibona namhlanje for the first time if ngiyaqala ukufika igama lami ngoNkosi ngiphile Charles Makamzobi Sibongo. Hallelujah. Ngina nosisi bami khona la sesinje ithini kancane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So uyisibusisa sikhona. Lana before ngifundele lizwi I remember angalalela iToro ngomuntu ojwayele ukulalela umzansi magic baba Bishop thina sihlala isikhathi eside emini kwenza ukuthi neziToro izibuke uyilandele njengosisikhachisi kube khona iToro lokhu izibuka ugcina usuzazi ungasakwazi ukuphila ngale kwalezi iToro. Hallelujah. Because lezi iToro ziyakusiza ziqeda ngisho usuku. Hallelujah. Uyazi umpumelwa le ekhaya kaGwala yena uthanda Mandiya ka 166 or Twist of Fate namanye amaningi amagamba. There is something that we do in order ukuqhuba usuku. Hallelujah. Okuzimpilo iqhubeka ngazi la ukhona iToro ozazi abanye generation abanye scandal angithi yebo abanye ziningi nje bazani ngayibala ngibala iToro sisenza sibo. Ngela ngangabuka istory la makathabani engasibuka emini kwakhona intombazane eyayinhle yayimpofu nje inhle kanje ngabo sesethu nje umuntu omuhle umpofu njengani njona ngane kamamncane kubantu umpofu omuhle kodwa ibhadi lalwasise ebuhleni bakhe wayithandana nomfana owemncane eqoke nje lamathibi wacishabela nje o-hot star kodwa amhlophe awakhe ayingcolile ingcona lawo amnyama futhi ayileda. Amen. Awaloya ayemhlophe emnyama engcolile. Ubona nje uma mbona uyakwazi ukubona umuntu nje ukuthi hayi lo isigebengu engashongo lutho even the way awalk ngayo wena walk obona ukuthi hayi umjito asegazi unjeza. Hallelujah. Umonje walk kanjeza nje lo. Hallelujah. Wona wabona unjeza shawo noSipho. Hallelujah. Ngosalo. So le ntombazane bathanda nalo bhuti lo before service bathanda nalo bhuti lo kwaba kuhle kwafika isikhathi la intombazane enhle isiyafisa ukumala ubhuti. Amen. Ubhuti akasafisa ukwaliwa ile ntombazane enhle. Amen. Uyisiqhwage sibi ubhuti uyashaya intombazane. Amen. Kuvaleka amehlo qhuma ihlathi qhuma umlomo ikhala libe ngaka indlebe ibe ngaka umlomo ibe ngaka izinto
Intombazane ayinayo indlela engaphuma ngayo ngendlela lomfana ayisiqhwaga ngayo ephezu kwale ntombazane. Washaya isikhathi eside ihlupha ingazi zokuphuma iphume. I remember one time ngihamba nomsuku sengala kule ntombazane, she was 21 years old, ikwazi amanxeba awu 22 or 25. Okay, yabamba amantombazane amahle uthi yawathanda. So 25 amanxeba entombazane ena 21 ikwazi umfana yashona. I remember la ngathi ushumela khona kwangashumele ngoba ongazi mathabana intshumayelo ngathini ngoba akekho umuntu okhona ongakhali. Kukhala umama, kukhala ubaba, kukhala ngisho sisempa, ngisho abantu basemphakathini, everybody's they are crying. And bakhaliswe into ubuhle bale ntombazana omngaka. Kodwa bengenza kanjani ukuthi lo bhuti avela iyeke ukuthi azayibulala kabuhlungu kangaka. And Trumzana ibulala, wayibulala isiyoxoka isingene emsebenzini. Wayibamba lo sithothe lokuqhaka. Emakhaya noma ekhaya mhlawumbe. Wayibamba lo yangisabotage. Wayibamba na kama sele. Wayibamba lokhu eluzana wish bekhona bizokujabulisa bethi. Wayibamba lokhu but this is a true story. Akusiyona ngisho uMzansi Magic intenze live. Ngangiyoshumela khona ngala. Nami ngikublenda ngala ngasistena kodwa seshakazi head. Wayigwaza, wayibulala and wayigwaze isiklock ingena. And abantu basemsebenzi babengawazi ngisho ukukhuluma. Akekho umuntu ekwazi ukuma kwistand ekwazi ukukhuluma. Wayikhuluma mhlawumbe ethuma ivele kwehla inyembezi. Ubothi ngendlela ubuhlungu ngayo and into ebaphatha kabuhlungu akabanjwanga, akaboshiwe, usazulazula. Bamfuna akabambeki, to professional umphakathi. Induna zakhona, ngisho amakhansela yonke into yakhona kudwele indawo yonke. Uyafuna umfana akatholakala, intombazane ishoni. Yashona ibulawe isiqhwaga, yaphela nya indaba yentombazane. True story. Angibone le yoMzansi Magic, intombazane ishayiwe, ishawa impama, ishawa ngamaqhupha, kuhlephuka ikhala, amehla abheka le, umlomo ubheka le. Ifisa ukuphuma akuphumeke kulomjolo ekuwona. Amen. Inhle kodwa manje umjolo enza intombazane esemjolweni ingakazi ukuphuma. Iyafisa umyeka kodwa uyamsaba. Umuntu ogwazanayo, umuntu oshayayo. Ithi ngamyatsha no boyfriend. Ngoba ngimyeka uzongishaya. Mhlawumbe ngigwaze, mhlawumbe ngibulale. Yahlala emjolweni engawufuni. Iyamala uthi noma ungangala angaleki, angaliwa mina. Komile until death do us apart. Sehlukanisa ukufa. Sibambile isiqhwaga sendoda. Ngamsana namazi kama bishop ya. But I love le ntombazane ngelanga yabuza umunye umama nje ohlakaniphile ongangoma kaThabani. Ithe nje maThabani nkosikazi makamfundisi. Uthi lo mama ngicela ukuphi igama le ntombazane walihle kwakunoma. Uthi uMakaThabani wena malanga mntanami uyoshawela indoda, uyohlala kulomjolo, uyohlala kulobuhluku kubona koze kube nini. Ithi intombazane wema unomese, unanesibhamu, endujuma ukarati, uyangishaya, uyangigwaza, uzongidubula ngizofa. Uthi uMakaThabani no. Thula mntanami, there's an easy way. Ikhona indlela yo escape. Abuzo usisi noma ngenze njani? Athi uMakaThabani nginomfana wami ekhaya. And umfana wami osekhaya ujiminzi. Uyalifta uyisigora. Igama lakhe uThabani Makrest. Kushata kapapata. Uthi uMakaThabani ingathi wena noma uvela uqoma uThabani. Uthi uThabani uthi bophuma emsebenzini uThabani ehamba nawe agqoka ivest
kuvela ibele, kuvela amamasele, kuvela amahlombe kaThabane. Le ndoda yakho gama layo uMasuku izothi ibone uThabane, izofela ibaleke noMese. Yathi intombazane lento ayishoyo ma, ngisho ngathi muhla muphi uThabane, muphi uThabane. Ngitshele uThabane ngimqome, ngifuna ukuqoma uThabane. Ususi sinamalanga ngifuna uThabane. Usuma umalanga khululeka noma uyeza usebenza kude kodwa uyeza enala isebenza khona uyalifta. Wafika uThabane baqomana nomalanga bathandana bashada benomalanga kwamnandi bashada kanti ngoba beshada indoda ayikafiki le ehlupha uNomalanga isejele iboshiwe bashada bathanda ngoba mnandi waqhubeka uThabane wathi wakukhumayo ushanga bamaseli washanga ehluzo washanga ethanga ngawo elinjini njalo uThabane umphelezela njalo uNomalanga emsebenzini even ebuya. And into emnandi ngoThabane ugqoka isikhindi esincane ukuze kuvele ithanga kuvele ihluzo, ugqoka ivest ukuze kuvele ibele kuvele namamasela. Yaqhamuka le ndoda ezacile ewuMasuku yathi biqhamuka iphethe uMese ngala khona isibhamu weza nehostaya yakhe engcolile emhlophe wathi umethi nhla uyena impela uNomalanga kodwa kusasondeleki ngenxa kaThabane Makrestu. Wabona imaseli wathi ngangithinta kanjani umuntu oyishi noma ngifisa ukuthinta uNoma kodwa ngenxa kaThabane akathinteki, noma ngifisa ukumhlupha kodwa ngamhlupha kanje ngoba uThabane sekhona. Ngiyahlupha imike yakho. Haleluya. Angiphinde imike yakho ivele asebenzise uSathane. Uthi uMasuku isigebengu onoMese babunani bazalwane unoMese nesibhamu. Ngiyambona uNoma, ngiyafisa ukuza kuyena ngim-attack ngimhluphe ngimushaye ngimugwase mhlawumbe ngimdubule kodwa inkinga yami inye ingeke kaThabane oseduze wakhe. Ngizomhlupha kanjani kanti useduze kwaThabane? Athi uJohn 1 verse number 12 ngokuba bonke abamamukelayo wabanika amandla bawusibabisha ngabantwana bakaNkulunkulu, athi labo abasalwanga ngentando yandoda, abasalwanga ngentando yandoda kodwa baswele ngomoya. Kuthi angitshela umuntu lana kaTshatha izinto ezimhlupha nangu uThabane ogama lakhe uJesu Kristu. Umafika abathakathi uSibabu uJesu athi uSathane sithi sangoma bathoma ngithobe sithi izifo nasondela kanjani ngizomthinta kanjani. Ngimthinta kanjani ngoba nangu uJesu. Ngoba nisibona sila kade mina ngidla insango, kade ngidla iphilisi maThabane nengane ezo5 engayithola before ngishada. Into ezinamanje ngimi ingenxa kaJesu engamthola. Haleluya. Usiba bishop kunesiqhwaga noma kuthiwa into ade ihlula angani ngizwa kahle abantu iqhoga zabantu ayifani. Uthi ubishop ezabanye bebe nenkinga bayizangomeni beyofuna amandla befuna ukuyiqinisa ngoba esangomeni wabothi ngenze njani ngoba akulaleli ngiyathakatha
umama kaNesto ugijima njalo kugijima izinto phezu kwethu ithi ngikutshele lezi zinto egijima usiyeke kodwa thatha uJesu wena umfake endlini uyena ozokhuza izinto uzothi kwathalathi ningabe ngisasondela uzothi uyisangoma ningabe ngisasondela uma kufika izifo uzothi ningabe ngisasondela ningabe ngisamthinta phela kunamandla igama lami kuJesu Kristu waseNazaretha uma kufika ukufa ufuna uJesu kuqala athi ukufa ngakungoba 2000 years ago kafa ngifana wena ayisakho into engabulala wena ayimungu mawe khala nje bengibuka asikodwa siko mfana wami kodwa nobe yini ngoba udlala nephilisi udlala nensanga engazi ngoba ebuka mina ebona isiqhwaga sensanga ebona isiqhwaga sephilisi ebona isiqhwaga samantombazana engazi one day ngizobizwa ngumfundisi angaze ngizalwe ngumfundisi futhi ukufundisa ngaze ngiphuphe ngazalwa lemlazi kasi section go 436 ngasi noma it's a very good place indawo emnandi yolova ngoka sathana wayidawuzalelwe khona ayikho into elunga kule ndawo yangakini abafana bangala ngantshontsha imoto or badla ama-drugs baphele ndawo kodwa wena uzosusalelwe la kodwa ube something ngoba akazi ukuthi wazalelwaphi noma uzala umuphi umndeni noma uphuma ngiphi ikhaya kodwa ubalekile kunye uma umuntu ekuKristu uJesu uyisitha lesisha okudala kuyadlula It's all about Jesus Christ. Hana wamandla kuphuma sizonweni. Ngisho samjolena namandla kuphuma emjolweni. Akuphumele. Khona bahlale 50 years. Khona bahlale 60 years. Khona that day you will come. Is it God in your house? Something change will begin to take place. Ngebabona nje abaflobani bathi nami nombuzo kaBishop manje ngiyathanda ukusindiswa. Kodwa ngisindiswe kanjani? Amantombazane mahle kangaka. Jesu lento ngiyayizwa umnandi beyisho futhi mnandi futhi ngiyayibona. Kodwa iproblem yini? Ingathi Jesu uthatha amantombazane uwaxosha ngakwamukela ube inkosi nomsindisi. Ngingazi ukuthi umwamukela uJesu umthanda njengephilisi lekhanda awutshela ukuthi ikhanda lakubona uphuza iPanado ilona iPanado kuliphuza kuyaligwinya shone ezantsi kodwa lithi shone ezantsi kanti kuyaphezulu uJesu njalo wena thatha uJesu umfake phansi uyena ozosingenza flebeka uthi ubona amantombazane ungabusaboni intombi kodwa ubona abantu abokusizwa uzentombazanene ijesu zoyitshela uthi angisashele there is something better than me ogama layo it's Jesus Christ. Umbuzo ngentshona Bishop uthi what if kade ngijolo kuya kwizangoma it doesn't matter ngoba deza ngomeni before ungabusayiza ngomeni kuqa ngamadolo uthi inkosi mina ngazi Jesus angazi lutho kodwa wena Nkosi uyazi uthanda umubona impilo enzima uvela usho umhlabeleli uthi I surrender all unto Jesus Christ. Likuba thini uqalisho kahle lithi I surrender all unto you. I surrender all to Jesus. Blessed Savior. I surrender all. Then the only thing that you need to do in your life, you need to surrender all unto Jesus Christ. It's easy. Kunzima umfundisa amandla akho. I remember when ufundisa ngiyafisa ukusindiswa kodwa ngenze njani? Ubaba wengane ngamshiya kanjani? Ngathi ubani uthemba ukusindiswa uhambe kubaba wengane. Yekuba wengane phansi. Thatha uJesu
uzofundisa impilo iphila kanjani. Ngeke ube namandla okuyiyekela wena. Wena thatha uJesu njengephilisi Panado liyile lona ekhaya. Uyayazi uJesu into eyinkinga ekhuphayo. Wena okwakho kunye take Jesus. Isiphaka siyasibalekela. Asumani sibe ngenyawo. Ayikho. Ukuba bengizofunda umshumayeli. There was a man who was poor. Lifunde lisho libethi lifunde ukuthandaza. Lifunde umshumayeli sele namba 9 verse lifunde 13. Funde la funde I also saw under the sun this example of wisdom that is great impressed me. There was once a city which is only few people in it, and a powerful king came against it, surrounded it, built a huge siege works against it. Now they live in that city a man poor but wise. He saved the city by his wisdom, but nobody remembered that poor man. So I said, wisdom is better than strength, but poor man, wisdom is despised, and his words are no longer heeded. That is you are that house. You are. Say, I am that house. I am a small city. I am a small city. Thank you. Kuba mabla. Ngihlale duze kwabantu abancane. Ngisho njalo. You are the small city. Uhlale duze kwabantu abanjani futhi? Abancane. That is the truth. Yes. Wafika inkosi enkulu kuwo. Wafika inkosi enkulu. A new king came. Yes. Yawuvimbezela lo muzi. Yakhe izinqama ezinkulu ngakhona. Kepha kwafunyanwa kuyindoda empofu. Kepha wafumana kuyo indoda empofu. Yayihlakaniphile njengoba uBishop watela. He's like a poor man, indoda empofu. Because being poor akazi kuba poor ngamnamani, but poor le ndoda, he was poor in spirit. Ukuba poor according to the word of God, kuba empty. Hallelujah, ngizwa kube empty. Ungabi nalutho except God. Uthi uBishop uJesu bumthatha shiya phansi yonke into uthathe na yedwa. Ezinto sibe empty. Kodwa phila yena yedwa. Be empty, be the poor man. Yes. If le ndoda noma ngathi futhi uBishop usezoba nempunga impunga isymbolize ukuhlakanipha. He was wise. Ngoba ukukhuluma la ushukela experience izinto adlule kuzo nezintazaziyo. The poor man. Yes. Ehlakaniphileyo. Because ubudala nento ezimhlophe isymbolize ukuhlakanipha. Ngakho sithela iqine bese singaqala sishuma sathi asikwazi ukuqala sambe kakhulu entendeni ngingaqali umuntu ohlakaniphileyo uqala. Athethe ukuhlakanipha in our city, in our place, empilweni zethu uqala. Yes. Yawukhulula umuzi ngokuhlakanipha kwayo. Kodwa nokho akakho ukukhumbula leyo ndoda empofu. Kodwa akekho umuntu oyikhumbulayo indoda empofu. I know that's what I'm saying. You don't understand yet. God, as this cat is qhubeka impilo iqhubeka, you'll understand what I'm saying. uJesu angaxotshelwa lutho akakhunjulwa. Ngoba abantu bafuna into eziphathekayo. Uma ufika nento engeke uthi uBishop lokubatshela ngoJesu wakho sizayo, uthi abashiya izinto, bathi uphetheni. I remember one time in a place called Makwaveni, I think you know. There was once a man who came in the place and preached the gospel of God. Got the petty seed. He was preaching, got the petty seed. After a few months or down the line or so, says of try the moon that they poor, got the petty seed, they should my evangel, send me to Samantha Amankara in the place. Come on, figure out Jesus to fear this. And the man is cut, but fully seen, but not Jesus Christ. Bamlande uJesu ilanga bishop wathi uJesu mina ngilandela ngoba ngifuna izinto zami but ngifuna into zami kodwa ngifuna lithi baqasuka abantu abamore than 70 baphinde noma lithi uJesu waphenduka wabuka uPeter wathi uPeter Jesu uma singasuka kuwe
singayapi na ngoba amazwi okuphila akuve. Silandela uJesu ngoba sifuna ukuphila, inkosa sifuna ubomi. One time there came a man to Jesus Christ and said unto the living God, Jesu, ngenze njani ukuba ngidle ubomi? Ngenze njani ukuba ngidle ifa elingaphakade, eternal life? So the man babishop yayinengcebo, inemali, inakho konke. Lithi yabheka imali yayo, yabheka ingcebo yayo, yashintsha, yaphinde emuva, yathi I cannot follow Jesus. Ngimfollow kanjani ngoba uthi angishiye ingcebo, ngishiye yonke into. Lithi uJesu wabafundi wathi kukhulu umuntu onemali ukuba angene ezulwini, kufana njengani? Ufana njengekameli lingena embubeni yani enayiti. Njengoba size la bosisi boma nitshela abantu asinalutho, sino Jesu kuphela. Abagula bazophila, abangaboni bazobola, abangasenzi bazosebenza. Kade beboshe bazokhulula. And lokho kuzowenza ngamandla, kodwa kuzowenza ngamandla egama kanje. Lana sisithe kodwa la sinesigama ukuthi lesizwe disimosithe engadiboshiwe, it shall be delivered. Not by our name, not by the name of the church Marashanta, but by the name of Jesus Christ. It's all about the name Jesus. It's all about the name Jesus. Umhlaba sibo siyaphela, Jesu angabuya anytime. Abantu abuJesu bazalwane angabuya anytime. Abantu bathanda ukukholwa, kodwa iproblem siziyeke kanjani izinto. Bathi ngitshela indaba abantu abangayazi. Noma ungafisa kanjani ukuya ezulwini, miyekeni bazalwane into ehlupha, miyekeni. Ngicela ngiphazamisa, miyekeni akhulume. Miyekeni. Lalani bazalwane. Lalani miyekeni bazalwane uyidakele miyekeni. Miyekeni ayiphuzela futhi uyaphula nawenza lento ayikhuluma akusakhululiso wena, usekhuliswa into engaphakathi. Ake nathi washumela hayi ngoba sesithanda into engaphakathi. Amen bazalwane. Amen. Ngicela ukusho iqiniso baba ngoba ngibona shibaba omdala baba, ayikho into esiza umuntu ngaphandle kwaJesu engaxoxwanga nalutho. Abantu bonke emhlabeni balazi iqiniso, balazi gospel. Iproblem yinye, bafuna ukuza kuJesu nezinto. But the only thing is umfika kuJesu ushiya izinto uzikuyena. If you are not prepared yokushiya izinto, forget about Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Abantu ke sibanike izinto, kodwa sibanike igama likaJesu. That will help their life. Or shall I say and pray, say Lord I need you. Shall I say Jesus I need you. You should say Jesus I need you. You should say Jesus I need you. I need you Jesus, I need you Jesus. Shall I say I need you Jesus, say I need you Jesus. I need you Kawamngela Jesu. Ngifuna wena wethu shoyo njalo, say ngifuna wena wethu. Ngifuna wena wethu, ngifuna wena wethu. Ngena Jesu enhlizweni zethu, ngena emakhaya ethu, ngena empilweni yethu, ngena kubantwana bethu, ngena endaweni esiyona, agama likaJesu Nazaretha. Zonke izinto ekade bampilo zabo siyayihlakaza. Sibona wonke umuntu ongena le ndawo namhlanje wezwa izwi kaNkulunkulu. His life for her life shall never be the same again. Sibona uNkulunkulu ongcwele for you to revive us. Sibona uNkulunkulu ongcwele that we are revived through the name of Jesus. Siyabona. Cela usavale amehlo nje phambi isandla kakhulu. Yazi ukhona nomuntu abawuthuba khona kule ndawo. Ngaba namhlanje I give you Jesus, ngiyadinga. Ngena kimbuso yabusa. Ngithatha noma 2 yedwa babaningi noma 2 wedwa. If you are the person of course. Ngiyadinga namhlanje ufunda incwadi yaseRoma chapter 8 verse number 10. Lithi uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo yokuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese kuba ukusindiswa. Ukusindiswa ukuvuma ngomlomo yokuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese ukusindiswa. Wena othi ngiyadinga Jesu namhlanje ngiyakwamukela ube inkosi nomsindisi. Ngicela usho lamazwi emva kwami. Say Jesus Christ. Say inkosi uJesu. Namhlanje katshatsha kaphini. Ngithatha isinqumo sokwamukela
ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Say Jesu, Jesu, ngena kimi ungikhulule emoyeni. Say Jesu, qala ubuse kimi ususiqhaka sokwehluleka, ususiqhaka desibamba impilo yami. Qala ubuse kimi uqala izinto ezintsha. Konke sicela egameni lika Jesu waseNazaretha inkosi. Babiyeleke emoya engcwele ubafihle kulesinqumo basithathile. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi impilo yabo shall never be the same again. Uthi uMapostle Paul, konke okunzuzo kimi ngakushaye indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Lithi iBhayibheli kuyakusiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa ulahlekelwe ukuphila okunaphakade. Siyabonga uNkulunkulu ngoba namhlanje bamukele wena, abamukelanga isonto kodwa bamukele inkosi uJesu. Iqhubeke ibe inkosi nomsindisi. Bafihle emonjeni emakhaya abo, isigore soJesu sibavimbezele, sibafihle, sibanqobele. Shayela uJesu izandla ekhambile kaJesu. Siyabonga bazalwane, siyabonga uNkulunkulu ngosisi.